Oh. Asenani. Oh. Madoda. Hey. Hawu. Hawu. Sonisa. Ngiyaphila baba. Siyaphila baba. Hayi Thank siyaphila. you. Siyabonga. Siyabonga. Thank you. Siyabonga. Hawu lakithi. Siyaphila baba. Siphile mfowethu. Somzimkhulu Thank you. Siyabonga kakhulu Eh, mfowethu. baba. Right. Hayi, Siyabonga. Siyabonga mfowethu. Nginkulu. Thank you. Ngwenya, ngwenya. Baba. Ngwenya, ngwenya. Siyaphila ngwenya. Siyabonga. Siyabonga. Wengwenya Siyabonga. ngeke. Thank you. Siphuma Siyabonga. kude ngwenya la siphuma khona. Siphuma kude. Sinenkinga masiza la ekuseni. Yini? Ebusuku ekuseni kokusa. Yes. Singachaza nensizwa ezinye sithemba sila eMelmont etollgate. Yes. Thongathi. Yes. Insizwa sigcwele lapha zimile emgwaqweni leso sikade umsebenzi. Aha. Asiza nje. Imali yethu bayithathe yonke. Yonke abashiyela kalula ukuba bayidlale. Thank you. Thank you. Siyabonga qhawe. Awu. Qhawe lakithi. Siyabonga kakhulu mfowethu. Thank you. Manje bathi baniphucelani imali. Lithi insizwa zikade umsebenzi wazo, sikwazi ukusuka nomsebenzi emzimkhulu sizodlula emsebenzini wazo. Siwulethe kwaNongoma. Elethe isilo siyasho ukuthi hhayi, isilethe iy'ntombi ezibizwe yisilo kwaNongoma. Okuningi nani ngicabanga ukuthi mhlawumbe bayakwazi ngoba phela isilo kuyaziwa inyanga yesintu ngabe. Yes. Kodwa manje hhayi, bathi hhayi asikwazi ukuthi sivele sizodlula nomsebenzi siwushiye imali. Hhayi bagcina besithathela ama-200. Nani niyabakhokhisa mabeya le. Hhayi akaze akaze Ngoba association sonke siyimboni. Ngoba nathi sisuke embonini. Yes. Manje besingekho isidingo siyalana kodwa sithi ake siyithulele ingwenya inkinga esesibhelene nayo masiza ngayo. Ngizoyidlulisa njengoba injalo nje. Ngoba nje futhi simshayele ngisho ushameni wethu Yes. kwabukhethwa emzimkhulu edolobheni. Utholile ucingo olunjalo. Kwawukuthi bazoyilungisa leyo nto kodwa bathe bengakabuyeli kithina ngocingo babe sebesitshela ukuthi bafuna imali engaka. Akwabonakala ukuthi phela manje hhayi iy'ngane kuyosasime nazo endleleni. Oh yes. Ukuthi hhayi asiyikhiphe leyo mali sesiyofike sichaze ngoba vele sesikufakile ucingo sophinde silekelele lapho futhi ngenkulumo uma ngabe sesifikile iy'ngane zona ilunge into yazo. Yes. Iqhubeke into yengane. No, sokwenza njalo bafowethu. Ngizoyidlulisa njengoba injalo. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you.